Awuzashe mfanje labedlana madoda. Ah. Kulonyaka sihamba ngaleli giya awuzosho. Awuzosho. Uthini wemzamo mfowethu? Hayi mfowethu Dunusa. Hayi mina mfowethu angisukutshela lutho. Into engitshela yona nje. Mfana ophumla mkhulu. Gijima mfana. Uyakhaya. Mfowethu limele lana. Mfowethu limele lana. Gijima mfana. Uyakhaya. Mfowethu limele lana. Mfowethu limele lana. Sanibonani bathandi bomculo South Africa yonke. Obingelelayo uNkosi Mmele wakaMasomo Olundi Kwacese eqenjini labafana besikhala. Ngizocela nje mfethu azisho before singakandluli ngikhuluma kakhulu. Sanibonani bathandi bomculo kaMaskandi umhlaba wonke jikelele. Igama lami nguMzamo wamaSonto kodwa kwaUlundi Kwacese ngaphansi kweqembu labafana besikhala. Engakusho esizweni sonke eSouth Africa nakumuphi nje umlandeli ngabe wegospel, ngithi sacela ukunethulela nawo umsebenzi wabafana besikhala omusha ozophuma njengasekudala osihloko sithi umoya. Kula kulo msebenzi kusetshenziswa kakhulu bafethu, niyayilindela yonke inhlobo yengoma eniyifunayo, usensizweni uzoyithola. Usothandweni uzoyithola, usosizini uzoyithola. Ingoma nje zihlukene, zimnandi kakhulu. Kusetshenzwe kanzima le CD. Nginethemba lokuthi umsebenzi engiwukhiphe emlonyeni wami lokhu uzofika uhlale emadlebeni abantu wakhe, ikakhulukazi nje ngoba ngisebenze nangomfowethu. Izinto ngiyazi ukuthi uma ngisuke ngiphethe umculo wami ujwayele ukuqonda, so nje abantu bazowuthokozela lo msebenzi, mnandi kakhulu. Njengoba umfowethu esechazile, wabeka ngayo yonke indlela, angeke ngisachaze kakhulu, kodwa nje ngizokusho yikho nje ukuthi nali icoco labafana besikhala selifikile. Sicela kakhulu, sicela i-support, kakhulukazi kubantu abathanda umculo kamaskandi. Siyacela kakhulu, kuhle senilethele khona khona inzuzo. Ngizodlulisa nje ukubonga kakhulu kubantu abangisapotile. Ngingadalula nje njengey'nsizwa ey'fana noMpilo Buthelezi, umalume wami, igalelo libe likhulu kakhulu. Ngibonge nasebantwini bafowethu abathi bayafa belifele leli qembu labafana besikhala. Iqembu labafana besikhala selike lavela-ke ikhashanyana kubantu, so nje ngizothanda ukubonga kakhulu abantu abasekela leli qembu. Ngibadalule njengo-Ace abangiphusha kakhulu ko-Facebook nabantu nje abakwazi ukungilwela ey'nkulumeni ey'ningi. Ngizothi ngiyabonga kuleyo ndawo. Kanti abantu bengakhohlwa ukuthi ngeke ayisole umuntu ngokuba nale album, Abafana Besikhala kwaCezolundi. I-album izotholakala ngasidala, umsebenzi kahle kahle usumi ngomumo. Cela abantu baphume ngobuningi babo bathole ama-CD, umuntu ayitholele yakhe. Singavakasheli ey'tradini kodwa singene esitolo, umsebenzi niyothola usulungile, noma nizoxhumana ngale namba engezansi njengoba ngikhuluma, okuyinamba yami noma inamba engingangibhukha kuyo umuntu ozobe ethanda ukungisebenzisa. So okuningi ngizophinde ngiphose nakumfowethu ayibeke nayo inkulumo. Ngoba nje umuntu uma ethi ngisidingeka yisole, ingoma zakhona zimnandi kakhulu, izinto zimi ngomumo. Bathanda bomculo, njengoba esebekile umfowethu, angizukwanda ngemaningi. Engizokusho nje kakhulu, ngizodlulisa ukubonga kubafowethu abasiphushe kakhulu ku-Facebook, bathi u-AC Mahashulu, ubomncane kumasondo, bese ngibonga kakhulu igalelo elenziwe umalume uMpilo kulo msebenzi wabafana besikhala. Kunje nje umalume wami uMpilo, siyabonga she. Ngaphansi kwe-Veteran Music Company ekhona, iyo esebenza ngaphansi kwayo njengamanje. Okuningi bafowethu nizokuzwa emsebenzini kwi-CD Abafana Besikhala. Ehloko usuyezwela, uthola album ihloko sithi uma uyavuma. Bafowethu, siyanithanda nonke, niyiphathe kahle, sibonane ngokuzayo. Gijima mfana uye ekhaya, mfowethu limele lana, mfowethu limele lana, mfowethu limele.